Spogo. When I'm talking Slim, when I start shining, I'm not so fun. No, you pambene like that. Mama Shani, Mama Shani, not telling Shani to the police for a camera lamb, telling to see some Shani. Mama telling God and Mama telling believe in what is for. You don't have anything to when it's because I was using this copy of Shani, you pambene like that. Mrs. Kibedistrat, cala ukuthi nintshele ukuthi ubufinkinga kahle kahle la endlini. Onqolozela, phendula, umuntu abanibhoka yithi. Ukuthi mina ngihlezi ngibona ibhoka mangivuka ebusuku and mina mama ngiyambiza, ngiyamtshela ukuthi kunento izinto engizibonayo, ungitshela ukuthi ngiyahlanya, so mina ngazi ukuthi yini into wrong ngani. Nayi. Ekutheni ngikwazi Spogo. Kunoma ngani manje? Qalile futhi angihlaza wena. Uqalile wasangihlaza. Angihlanyi. Yep. Yebo makhirani. Kama nami upressures ngihlala la ukuzithi. Ngiphathele nazi izipho. Sawubona. Mama, basithile izipho. Ebo. Uthini indaba? Wangahle uthi lesa bomakhelwane abasephakana. Hayi angazi. La makhelwane la off kunento strange la engahlangani. Hayibo, hambile case. Nongasikhathazi ngathi ku-main street. Makhelwane. Phuma lapho khona. Nomthandazo kuna sokuthiwe. Nomthandazo. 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 It's not until you fall that you fly. Hello. Okay, smile again. Angikaze ngathanda le bengisimela ngakhona. Stumo. Veza amazinyo, smile amampela. Futhi bengingathanda abantu abaningi babengijela ukuthi mina ngithi. It's cheese. Ngoba isimane kanje lana. Okay, yasuka sikizima siphinde. Cheese. Ngisho nabangani bami bangasithanda isimali sami. Nami bengathanda ukuyibheka isimali sami esipilini. Yikho ngidecide ukuthi ngcono ngifake imask impela yami yonke. Hello. Ngikhuluma nomntana kami Mrs. Mhlongo. Besacela bandla ukuthi uze esibhedlela. Sikhola ngathi umamakho. Mama. Stumo ska mama. Mama sakahamba la emhlabeni mfana wami. Besacela into eyodwa kuwe. Ngicela ukubona lesa simali sakho esihle. Ungaphinde usifihla ngizwa ukuthi ngithini. KFC at Hope is finger looking good. Sensible One Emergency Services ngakusiza ngani? Ngisacela ku-order i-triple decker yosizo. Saxolisa mama, this is Sensible One access to the street. Usale kahle. Wo. Cela ungisize. Uzongibulala. Okay, ucela ungitshele igama, ungitshele nokuthi uhlala kuphi. Grade 11 Elithabo Street. 4292 Elithabo Street. Ma'am Elizabeth, usalimele? Cha, ngifuna acha. Ma'am Elizabeth. Police.
lahlekile. Igama lakho usikhumbuza njengemfenzi. Usikhumbuza bawumntana othanda ukuhleka, bathanda ukujiva, bawumntana nje like overhyping, bathanda ukudosha futhi. Kulamalanga uthola inkinga egolweni futhi like akasezongibana lo happy simjayelile. Sakathukana, akasafuni ukudla, akasaphumeli ngaphandle ukudla nabangani bakhe. Sengifuna ukuba wahili ngoba mase ngithi ngipha ukudla akafuni futhi akafuni ukudla ikamera lakhe. Kumbuthi papa selivuthiwe wozophaka. Sikhumbuzo ngikhuluma nawe. Ungafuni ukuthi ngize ngikwate. McDonald, stop GPV. Igama lami umuntu thubaqala and ngizele justice for Abigail. Abigail smart ukudlula sonke la ekhaya because every time bakabe ne-report bawena ama-distinctions ayi-7 every time. Mina Abigail angazi ngamthanda and ayeke ngiqamba mama. Kodwa into engiyazi ukuthi Abigail bekanesihleko esihle. Isihleko sakhe like besicontagious besanokuthi sonke sifuna ukuhleka. Bekunokuba jealous ngo-Abigail ngoba bakana abaningi. Baka-selfless, bahlezi apha abantu aba-homeless izinto. Makehlala nomuntu o-homeless avela amuphe ifoni. Angimuphe ngoba noma yini anayo ngoba u-selfless u-Abigail. Yinto ebengayithanda ngayo ngoba abantu abaningi bamthanda. U-Abigail makengena ehomini uvele abe nale energy le like ijabulisa abantu nje le energy positive yabo. U-Abigail uqala ukushintsha wakathola nalo mfana. Angazi kakhulu ngama-relationship kwa-Abigail kodwa ngiyazi ukuthi la mfana lo yabe ayingozi. Wonke umuntu la iSoweto kuwonke la makasi lawa la iSoweto bayazi ukuthi la mfana lo ya akalunganga uyingozi kakhulu. So bengimangele mina manje ngizokuthi Abigail sakazwana naye. Bebeqala ukujola vela ngamsonda mo Abigail because nomfana lo dala ngimfuna. Ushava. Okay guys, now call the homework on page 175 ngayifuna kusasa i-essay ya 5 pages or else do. Angidlala kanjalo ngayifuna homework yami kusasa. Have a nice day. Yeah, hanya kus. What? Chama nivukile idlozi. Sikhuluma umntwana. Tommy. Chama ucabangela ingane. Suba mnyama. Tommy. Chama ngizalani wahidi. Elagi livume. Guys, uvuka idlozi. Ayayayo. Uvuka idlozi. Wena ngizobona. Awinda. Guys, ngikane. Ngathi ngithanda sazophuma. Ikhova. Zifikile thina. Guys, usizeni intoni yaphuma. Ngiyavuma. Lala ngoqo.